Yeah, greetings molweni sanibonani. Sifuna sinamukele kolunye uhlelo lwinqa izivela. This is Durban Network and I am your host Sabel. Sizahamba base le phansi emzini eSouth Coast wengenza kwethu ngiphuza umkhomazi umfula enguphuza. Namhlanje e-studio ngiphethe abantu who are on a beauty industry. Bona labantu abanenza nibukeke kahle. With your weaves, with your nails, with everything. Abantu abanenza nuke kahle and absolutely looks stunning. Nginoxoli Ngubelanga. Yebo. Who's the founder of Peshi's beauty salon. But today sokhuluma ke nge-academy yakhe aseyivulile just to make sure ukuthi laba who wanna learn something out of the beauty industry, are getting a chance to do that. Akahambi ke yedwa, uhamba sisigama Nontokozo. Nontokozo Khawuda associate yakhe ke bayasebenzisana kodwa ke without wasting any time angibamukele la e-studio sinibingelele e-studio. Siyaphila njani? Siyaphila nathi. You look absolutely beautiful. Nigqoke lento eniyenzayo kahle kahle. Siyabonga. Wow, the makeup. Ubani onenza makeup? Ngenziwe uZama. Wamcabanga ngawo uZama. No, ukuthi yabo mengabe uwazi abantu abaningi osebenzisana nabo. Manje kuzabantu abaningi esikhathi uzukhohlile usuka kuyena. Kanti wenze exactly ukuthi nje uZama usebenzela ka talent. Uzama usebenzela ka talent. Yes, basebenza no talent. Khona utalent uyaziwa ke. Your hair? My uzinhle. Uzinhle nomunye futhi engisebenza naye. Usebenza naye. Baningi labantu osebenza nabo. Yes, because uNtokozo bekukhona busy ngakho bekufanele ukuthi ngabe ngenziwa uNtokozo so ngenziwa uzinhle. Sisintokozo wena wenziwa ubani ubuso obuhle kangaka nalezinhle kangaka. Your nails, wow. Ayi mina ke ngiyazenza ke ngizenzile nje ekhanda. And then my nails noXoli. Yes. Yeah. Nibahle. Abancamanga la endleleni achabenza kancane. Kusami basincome kakhulu. Wow, okay. SisiXoli. Yebo. Usuthathe umgwaqo omusha manje ukuthi hence you've been in beauty for 8 years. Now you are saying ufuna ukufundisa nabanye. Awufuni ukuthi lesinkwa lesi usidle uwedwa kodwa ufuna ukusicaza phakathi nabanye who wanna enter the very same industry to have an opportunity to do that. Awusixoxele kahle ngePeshi's Academy. Okay. iPeshi's Academy besinokuthi sifundise kodwa singekho serious. Yes. Mhlawumbe kuze loyo muntu ongaziyo ukuthi vele ngizokwenza into right. Yes. And then manje nga decide ukuthi no because into ebeyingishaya kakhulu. Bengithi mangithatha izingane eziphuma kwezinye izikole. Yabona? Ngithi mhlawumbe ngiyabaqasha bezosebenza la kumina and then ngibe nenkinga yokuthi fanele ngiqale phansi ngiphinde ngimfundise umuntu ngoba ngibona indlela enza ngayo nendlela mina engenza ngayo ayifani. So ngase ngithi no kubele ukuthi ngizakhele mina abantu. Yes. Like ngizikhiphele mina izingane ezothi mangabe mhlawumbe like khona ofuna izingane kube lula ukuthi zifike lapho sezazi exactly into ezibizelwe yona ngoba manje into eshayayo ukuthi mangaphane ufundisa izingane make sure ukuthi ziphuma ngempela ziyayazi lento eziyenzayo ngoba ukufundisa umuntu uzophinde futhi ayoba umthwalo womunye umuntu. Yes. Yabona ukuthi lapho esikhundleni sokuthi mina ngabe ngiyasebenza ngenza imali sekufanele ngiqale phansi manje ngitotosa wena ukuthi ufunde umsebenzi wala ekhaya. Isikhathi sahamba kanti phela fanele kwenziwe imali. Manje ngabuka ukuthi no
mhlasimpe kufanele ngenze something ngalento. Yes. Yebo, ingakho ke manje ngidecide ukuthi angibe permanent ekufundiseni kodwa manje sizobe mobile. Mawukuthi la eThekwini mhlasimpe sino 10. Yes. Usufundisa la eThekwini. Mhlasimpe siyahamba siya ko Pinetown. Yes. La sibizwa khona nje siyafika yonke indawo, Joburg, Cape Town, Mpumalanga, zonke nje indawo. Kodwa la kade shame bengishela khona kakhulu Phongolo. Yes. Bangishela kakhulu ePhongolo. Ongenze ukuthi mengabe siqeda iDurban mhlasimpe sishone ePhongolo. Kodwa nakhona fanele sithole ukuthi sikhulume nomasipala basinikeze like indawo lezi abavama ukwenzela khona mhlasimpe amalento workshops yes ama workshop sitholo umasipala wasePhongolo and then ukuze sizokwazi because iPhongolo ngiyijwayela ngaze ngize ngiye khona but ukhona umntwana ozinje oze kumina wangicela ukuthi sixole siyacela bandle ePhongolo siyasokola mhlawumbe umbuzo uzothi ziningi izikole ezifundisa into ecishe ifane nalo ufuna ukuyenza yini ehlukile ngawo into ehlukile ngami ukuthi mina uphuma kumina usumpetha because mina ngikudedeli ngikubona ukuthi usikhona la usashoda khona mangibona ukuthi khona la usashoda khona ngikofferisha ukuthi okay sebenza nami isikhathi singaka until uphume so right. Yes. Mhlawumbe yini le umuntu azoyithola let's say usenzile if it's a 6-month course if it's 6 months or a year course yini la azoyiphatha azokwazi ukungqongqoza ngayo to the next dose. Certificate sozenza zizoba khona because abanye abathanda ukuthi umuntu afunde without ipaper so ukuze nabo athi mhlasimpe ngoba kwezinye indawo bayayifuna ukuthi okay mhlasimpe basuke befunela ukubona for ukuthi uzokholela kanjani ngoba baqale yonke indawo nje uqala ngepractical ukuthi okay ucela umsebenzi asibone umsebenzi wakho ukuthi kanjani yila ubona khona ukuthi okay lo kufanele ngimholela imali engaka ngoba ngisazomcathuzisa kanti mangabe ufike nje vele nje umsebenzi wakho uyawazi ukuthi uze ngani la sengiyazi mina ukuthi okay mangithi mhlasimpe ngiyalinganisa mhlasimpe ngithi ngesonto ngikunika 1000 ngoba ngiyabona vele ukuthi asikho isidingo sokuthi ngikutrain so kanti mangabe ngizoqalisa kwi-training yabo mhlasimpe ngizohlisela ngihlisele kanti ngiyazi ukuthi okay vele lo yabo sihamba naye nje one way kubaluleke kangakanani especially for ngiyazi ukuthi abantu mhlambe abaningi abazozwa lento abanye babo abazosondela eduze kwakho kubaluleke kangakanani for izingane zamantombazane eSouth Africa ukuthi zingene kwi-beauty yes i-beauty isizwe into eningi number 1 ingane ika beauty ayibuvazi yes because awusithola isikhathi somjolo ka beauty because mangaphane sekuthiwa ku busy ngempela uhlezi ubusy nama client abangani bakho ama client even nami isikhathi sabangani anginaso abangani bami nje ngixoxa nabo indaba ama client yabo so kukancane ukuthi kwi beauty ubuvazi kukancane because even nalo wami umntana uAmahle yes waphuma esikoleni ka grade 12 wawuphasa grade 12 and then waseba nenkinga ukuthi eMavarsity sekugcwele yes abathathu ema-university ngase ngithi ake ngamtraina ngala enzipweni waba right and njengamanje ushaya udlula mina inzipho ushaya udlula mina inzipho and then ngase ngidecide ukuthi angiyonke into engenza ngimfake njengamanje bekufanele ukuthi ngabe ukhona naye kodwa ke nxa ke yesimo sakhe ke akekho right namhlanje akakwazanga ukuphumelela because uyena umuntu engifuna ukuthi abe CEO ye company kuba uyena nje yabo because age yakhe isavumi age yabona mina manje sengiya ngokuba nkosami uyabona nje once wathi 40 sekonakele sekufanele nje lapho sokusamncane sokusamncane umntwana hayi ngeke phela asaqualify nje kwezinye izinto
No, but Uyabona? then uma ngabe uzisebenza, you've Yes. got all the opportunity to yourself. Mhlampe singasho umuntu oqashayo, ofuna No. ukuqasha by the way. Like angithi ibhizinisi bedinga ama-funding nani ama-sponsor Yes, mhlawumbe uthola yeah. ukuthi umasipala ufuna ukuni-offerisha nga-something Yes. mina ngeke uzunginike mina sengino-40 something yabo Bazothi uzonika overaged. lona 20 angithi yeah. ngoba yena usamncane ingqondo yakhe iyashesha ngazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba phela suke besibone iskill sakho ukuthi hayi yonke into yakhe i-right yabo kodwa hayi bandla bayasincisha Sinikeze mhlawumbe ubunzima obuthwalile ka beauty uzama ukukhula Yo. to get where you are today. ayikanyiwa ke lapho kanyiwa Yes. Kuningi. yabona nje imali Mhm. hayi bafethu angifuni uqamba amanga yabona ibhizinisi liyakudraina uze ufikelele isimo sokuthi ngiyagive up Yes. kodwa ngenxa yokuthi sinenkani yabona ibhizinisi fanele ulenze mongabe unenkani monenkani uzoyenza into iphumelele Yes. ungafuni ukuba isehluleke entweni because uma ufuna ukuba isehluleke usheshe uyacocuma lento engihlezi ngitshela abantu ukuthi yabo uma ufuna ukubona impumelelo hlala endaweni eyodwa noma ngabe uyabona ukuthi kunzima kangakanani kodwa izoba nomvuzo ekugcineni uyabona mina ibhizinisi ngiliqala kwakunzima ngempela njengoba ngangishilo nasekuqaleni ukuthi ngaliqala ngizoshada and then after that ngabona ukuthi hayi engathi la ngisebenza khona ngibone ngathi akusekho right ake ngihambe ngoba ngangishile i-deposit ngala ngahamba ngayoqala nakhona ukuqala kwami nganikwa i-client imali yokuqala ukuthi ngikwazi ukuqala ibhizinisi because lalizwe indlela mina nalo esixoxa ngayo nendlela esibambisene ngayo la se-shame la kushuthi labona ukuthi hey lo mntwana angaya kude yabona because izifiso zakhe izinkulu na umsebenzi wakhe ngiyawazi and then umntwana nje uyabo and then ngikwaqala kanjalo and nangempela futhi la ngithemba Nkosi yami lathi nje masu right sengiyobona ngawe and then nangempela ke awungavele nje ngakho I think ngaba right after 6 months after ngishizile untokozo uyazi yena umuntu esashizila naye kakhulu uyazi untokozo lapha esisebenzisa njengoba sasisebenzele sisebenzele amen kube nzima akufike kangakalula la ukhona nje fanele wazi ukuthi ngelinye ilanga uzogoduka no 50 rand ngelinye ilanga ugoduke no 100 rand fanele lokho ungagive up ule uqhubekile uzama until kuze kulunge nangempela ke shame la ngisupport ithe kakhulu bangisupporta bangithanda abantu bangithanda amaclient yabona nje ngasupportwa ibhizinisi ke noma iliphi lifike elikhulu liphinde lishone phansi hayi ukuthi ngoba nakusuke mhlasimpe uthakathiwe noma manje kodwa wesisixole khona into abayisho la ebhizinisini kuthiwa kuyenzeka usupportwe ibhizinisi ibhizinisi likukhulele ubone ushintsho ebhizinisini yes ngala on the other side kube kufa mhlawumbe either umjolo wakho noma umshado noma umendo wakho and stuff ninkinga nikhulisa ngala ku business nibhidlize ngala umshado yeah njengami nje eziye we example abungafuni iphelele indaba yo abungafuni iphele yeah njengami bakithi mina I think lapho kufanele uthole indoda strong yes yabona indoda ezokusupporta ukuthi okay fanele understand ukuthi mina ngithola umuntu kanjani mfazi wami buya ngo9 endlini understand mhlasimpe lolo business lisaqala yini noma mhlasimpe kuyibusiness elinesikhathi I think maseli nesikhathi usuke sokwazi ukulishiya business goduke mhlasimpe ngabo 5-6 uye ekhaya kodwa mengabe mina umyeni wami sihlangane ngalesikhathi
nami ibhizinisi fanele ngiliqale ngaliqala vele ekhona empilweni yami It's a beginning phase. uyayibona ke manje yonke into isemahlombe ukuthi kufanele ngiphushe ngempela kani shuthi yena uzongakwazi ukubekezelela lokho kuphusha kwami Awunasikhathi sakhe manje. anginasikhathi phela sokuthi business. uyabona Nkosi yami. manje unesizungu umuntu wami yonke leyo nto kwacaca ukuthi hayi usefuna unumber 2 manje ngabona ukuthi hayi angikwazi phela ukuba no number 2 and unumber 2 akathulile emlonyeni yabona so ngabona ukuthi awungeke mina nalempilo no ake ngibuyele eceleni kancane ngipholisa ikhanda Eish. yabo Sisintokozo wena what's your role wenzani kahle nangu sisixoli uqala konke yiphi indima oyidlalayo just to support this whole thing Ayi mina ngiya-installa nje futhi ngiwubest ngiyayithemba mina. Umsebenzi wami ngiyawuthemba uclean abangachaza futhi nabanye abangaziyo abawenziyo. So nje uXoli wenza kahle uthi enzele ngalendlela enza ngako gqugquzela izingane ezincane kunezingane ezidinga umsebenzi kodwa ziwuthuli. So ngoba evula lento ayivulayo manje wenzela ukuthi nomuntu umsebenzi engawutholi ingane zigcina sezenza into engasile la ngaphandle so manje uma ingane izokwazi ukuzofunda ikwazi ukuyimela nje impilo iqhubeke ingagcina seyenza izinto ezirong kuyenzeka nathi saqala kanje sibancane manje sesiyakwazi ukuyimela so nje kulula enye into sisintokozo le business enikulona mainly la eSouth Africa in particular dominator abantu bokufika and stuff how do you then find your space ukuthi nani in coexist kuleli business ekuwukuthi lidominate kakhulu abantu bangani ayi siyakwazi kona kunzima kodwa asigive up siyakwazi ukuthi kuyenzeka uzoyimela nawe ube serious uyimela into yakho kona kukho lula kodwa ke kuyenzeka nanokuthi uma usazi story sakho uzazi ukuthi yini oyifunayo ukwazi ugive up nje kalula kanjalo yebo mhlawumbe ngibuze kusalapha ngithi bona kakhulu badume ngalento cheap labor okwenza ukuthi noma sebe kwibusiness uthola ukuthi mhlawumbe bona ukwenza isnoopy mhlambe u50 rand whereas nina nibona kuwethu ukuthi nibiza u100 rand mhlambe lokho in terms of i-competition ye-pricing akunicindezeli ukuthi ama client amaningi kumele ngabeza kunina agcine yakubona because of the prices kuyasicindezela kakhulu kodwa ke kuya ngokuthi angazi uchaza kanjani akuyi abantu abaningi baya ngokuthi umuntu ayi ngifuna ukwenza la ku cheap khona but uzogcina ungayitholi lento right for wena uzogcina ukhalaza ukuthi ngaze yabo ngangeze ngangenzeka ngalendlela ebengi expectile ukuthi ngizowenzeka ngayo kuya nangemali ukwenza kwakhe ikhanda ngemali ephezulu nokwenza kwakhe ikhanda ngemali encane uthola ama results ngalokho nanokuthi ingakho manje eThekwini sekubhubhe special izona sesiphila ngazo because uthola ukuthi uzothi umuntu hayi ngisala kwenziwa khona ngo50 rand obvious vele bazogcwala lapho yabo nawe ke iba nendlela yakhe yokusebenza ukuthi okay nami ke angiphe kanje ngizama ispecial and yabo mina ispecial ngizenza unyaka wonke ngobani kusizana ukuthi nena ngizothi ukwenza inzipho 500 yes kuzozaba ngakhe ngalo 500 noma athiwa ungubest uzogcina usebenzela into ongayiboni kani mengabe uba ne strategy sokuthi okay njengoba manje kukanje eThekwini and then mina ngizomisa kanjani for ispecial zami and then bazela zona ke ispecial mhlambe sisixola sibheke ukuthi anifisi njenganabantu abarun ibusiness ukuthi for example emateksini kunenyonyana njengane Santaco ekuyiyo mhlambe eyenza sure ukuthi izinto zilandelelwa ngendlela akakwazi lo yakubiza iprice ethandwa uyena anifisi ukuthi nakunini esayidini le beauty kube naleyo nto ezokwazi ukuregulate ama prices so that nikwazi ukucharge ngendlela ezonenelisa nonke kungabi khona o underchargeayo kube ngathi nina seniya overcharge siyakufisa lokho ukuthi kube khona kuyikona ukuthi phela ke kuya delay yabona
mhlasimpe kuseza oh Nike kodwa nina-ke nibe ne-conversation enjalo nabanye mhlawumpe abanjengawe bafethu ake sibe nenyonyana ngelinye ilanga ezokwazi ukusisiza kule nkinga esinazo. no angifuni uqamba amanga sikaze sifike kuleyo ndawo leyo mhlasimpe ke sesingaqala sihlaleni phansi silokhuze sibone ukuthi sihlanganisa sithini kodwa nje lapho besingakaze sifike khona. Enye into ekhona within the beauty industry kuyaye kuthiwe kunengcindezi futhi eniyitholayo in terms of space rentals and stuff. Mawufuna indawo it's a hassle, kuyadelaya, kuningi anisixoxele ngalo. Like mina nje indawo ngayithola kulabo ngiqala la ku Street ngathola indawo eAmeni iranwa abantu kuthiwa yini so babiza sithini abokufika bokufika sisho kanjalo so amarenti ayasibulala kodwa ke sothini yabo and then ngase ngiyitshela ke mina ngathi ake ngibe umastermind yabo ngingafuni ukuthatha isalon yonke. Yes. Ngabele ngathi ngoba le ndawo isavulwa isayintsha ngoba vele ngenza inzipho nenkophe so into engadingi ukuthi like kuphoqelekile ukuthi ngize ngibe ngaphakathi esalon ngathi no ngicela ipassage uqala nje khona mangabe ngicabanga ngaqala ngo2.5 ngirent of 2.5 ngathatha nje space esanele ama discount uyacabanga ama discount 2.5 yes ngaqala lapho ngabona ukuthi kuyakhula ngaleke nginyukela yabo ngo500 until kwanwebeka kwabi desk elide and then lo ndawo iyona lengizalele indawo yase Pinetown lengangihlanganise nomyeni wami yagcina engaphumelelanga liyase Pinetown ePinetown I think akhokha ama deposit awu 3 kwaba u30 something thousand ama rent awu 3 imali iphuma ngala ku Street and then I rent yase Pinetown yayu 9260 yes okusho ukuthi ama rent yase Pinetown ayabiza compare la eThekwini la eLukhuzane neTawu. Ngokubuka kwakhe iphi indawo ebusy between the two Pinetown and Durban? ePinetown ngabe ngeza kakhulu imali because ePinetown babe ngibiza kakhulu kwaukuthi ke nami ngisena choice angisakwazi ukuqhubeka nayo because sekunezimo ezidalayo because sasihlanganise naye kwabonakala ukuthi akulungi ukuthi kube khona umuntu wesilisa yabona okungcono mhlasimpe angangisiza lapha nalapha yana ke kodwa nje ngabona ukuthi no angiyeke ilokhu nje abantu base South Africa intsha kakhulukazi they are unemployed bahlele emakhaya yipi solution ocabanga ukuthi this beauty school or academy that you opening now is gonna be a solution towards the unemployment? Ukufundela inzipho noma ukufundela ibeauty yebo kusiza la ekuthenini if une skill yes awukwazi ukuhlala ekhaya ngobani awulindi ukuthi okay mina ngine diploma noma ngine degree fanele ngihlale ekhaya o noma ngizolinda lo msebenzi engiwenzile yebo ukuze ngisebenze uyakwazi ukuhamba nawe uyophanda njengamanye amantombazane noma ngamanye njengabanye amajita uyakwazi ukuyophanda abafana manje nabo sebenza inzipho and inzipho zinemali inzipho zinemali yabo nje mina before ku Street bengwenza 15k mina ngeviki ku Street niyazwala ekhaya 15k ngeviki mina bengwenza 15k and then mhlasimpe ngenyanga besubala nomyeni wami like 100 and something thousand. Okay kuukuthi ke phela ke yabo ziningi izinto oyithengayo yabona manje njengoba ngisho ukuthi ibeauty ya drop iyanyuka idrop inyuka mayivume kahle ayizokulethela imali izokulethela imali and then ke yabo mina nje into eyangigqilaza kakhulu ukuthi ngiyivule ibranch ePinetown and then ingaphumeleli and then ukuthi ke ngaqala phansi manje senginenye ke lapha ya ku Joslove 21 Joslove okubani Field Street ku Field mhlambe mawungasithatha usibeke ngesikole
sakho leso osivulayo just paint a picture for someone osekhaya obukele who might want to be a part of isikole sakho. Nimqala kuphi umuntu? Let's say ngiyafika angazi lutho, angazi ngingenza inzipho, angazi ngilenza ikhanda, but ngi-interested, ningiqala phansi. Where do you start? Okay, oqala nje ngizokuchazela ngozipho. Ngiyaxolisa ukuthi ngifakile inzipho. Ngizokuchazela ngozipho. Yes. Lakho straight. Ukuthi before ufake ifile wenze njani. Yes. Ne? Okay, ngizokutshela ukuthi la uzoqala ususeni. Bese uyafayila. Uma ngaphana uzofaka itip, uzofayila kanjani? Kuhlukile phela. Ukufayila kwetip, uzofaka itip, nokufayila kwejeli, uzokwenza ijeli. Kuhlukile, afani. Yes. So ngiyazi ukuthi okay, njengoba uzofaka itip fanele ufayile ngeyiphi indawo. Uma uzofayila uzokwenza ijeli, uzosebenzisa liphi side. Yes. Yabo, nangu ukuhamba kwakho uhamba ngetip, uhamba kanjani. Yes. Yabona. And then mase ngisuka lapho, ngichazela ukuthi okay, itip ke manje ukuze ihlale ingasuki. Mangabe uyifakile. Yes. Fanele mayihlale kanjani? Yes. Ifaka kanjani ukuze ihlale ingasuki. Ungabi nama complaint ukuthi inzipho ze client ziyaphuma. Yes. Right? Sisaxoxa njalo. Asikaqali process. And then bese ke ngicela ukuthi okay uzokhatha kanjani. Masukhatha. Yes. Bese ulinganisa kanjani ukuthi o size ubone ukuthi okay lento engiyifaka la iyalingana noma ayilingani. And then after i-filing yangaphezulu, after usufakile itip, ukuthi fanele kube kanjani, faka kube ngathi uzipho lakhe, kungabonakala ukuthi ufakile itip. Yeah. And then after that, usuyaqala ke manje wenza i-shape. I-shape yakho hamba kanjani mo shape? Yabo? Yes. Ukuze i-shape izophuma nje ngale ndlela ufuna ngayo. It's either wenza oval noma wenza square shape noma wenza i-coffin shape. Uzofanele uwazi ukuthi uhamba kanjani ngefile ukuze ne-client ungalimazi futhi yonke le ne-hygienic. Hygiene ukuba clean. Sisintokozo wena specialize installing. Uya installer wena. Uyazithembisa ingane ezobe ifunda under iPashes Academy ukuthi zizophuma zochwepheshe kwi-installing. Kakhulu. Zobe ziwompetha. Yebo. Yonke indawo la ingena khona. Ngoba ngathi ulace nje, yabo ulace ngoba kulace lo. Ngoba ngathi nje unwele lakho suka kwena ungabonakala lutho. Yeah, mhlambe ake siye la umuntu meqeda ukufunda obviously uzobe bheka kuhlamba angaqashwa namanye amasaluni. Where I'm going is, do you guys offer maybe a certificate as in something to certify someone ukuthi useqedile noma nje just nimtshela ngegama asoqedile noma sikhona certificate engakwazi ukuthi mangiyofesa kwenye isaluni to let certificate sokuthi uyifundele lento ngesikhipha? Hayi bazoba nazo ngoba njengoba kade ngichazile ukuthi kwamanye amasaluni baye bafuna ukuthi babe neproof ukuthi ngempela njengoba uthe wena uyifundele lento sifuna iproof. Bazoba nazo certificate nanokuthi ke nendlela bazothi mele bebafaka kwi-practical. Umuntu ngempela uzofika ayenze lento ekuthiwa akayenzi. Njengamanje mina acrylic angisayenzi, angifuqa amamanga ngingayiyeka because acrylic inenkinga eziningi, ibolisa inzipho nje kuningi abacomplaina ngakho. So manje sizobe sifundisa i-rubber base, i-polygel. Rubber base and polygel. Yes, nama lashes, ama individuals, nama cluster sizobe senza kona. So nje kwi-list yakho okushuthi mhlawumbe masingabala siya install ama weave. Ama weave nani nama frontal. Ama individuals, lashes, ama cluster, and then bese kube inzipho sobe senza i-polygel, i-rubber base. And then sesifundisa i-shape. Makeup angeni kuyona. Owe makeup kunzima ukuthi simthole ngoba manje
fanele wenze sure ukuthi umuntu oyazi ngempela i-makeup. Yes, kodwa soqhubeka sileke simbheka. Kushuthi singathi makuqhubeka isikhathi iyogcina ne-makeup isikhona. Yes. Right now mhlawumbe singalindela ukuthi isikole sizoqala nini ukuba active ukuthi abantu sebengaqala mhlawumbe bajoin. Abantu abaningi basithembisa uMarch. Kodwa ke makufika abawu2 siyaqala. Asilindele ukuthi kuze kufike 20. Labo nje abafika ngisho ngafika oyi1 siyaqala siyasebenza ukuze bezobona ukuthi noma athiwa oyi1 umuntu because mina angixilanga kakhulu emalini ukuthi ngizothola imali njengoba ngifundisa nani imali mina ngiyengcine ngayo ngoba ngikholele ekuthenini fanele ngikhiphe lo engizobe nginaye uyena ozongilethela imali. Yes, true. Ngoba ukumfundisa kwakhe ngingamrobi kuzokwenza ukuthi angilethele abantu abaningi. Ila ke imali izobisiza ingenela khona. Then omunye umbuzo ngifundile ngagcina ka form 5 angifundile ubani oqualify ukuthi angeza kunina iclass likhona sithatha nombani. Awagcina kephi asifocusile grading ugcine kuphi sithatha nombani ngoba egcineni kosuku sifuna wonke umuntu akwazi ukuba nento ebambekayo. Akwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Into esiqedayo nje poverty. Mhlambe ngoba nabo dwinkidwinki sobafaka ekuhambeni kwesikhathi. Manje odwinkiza abadinga ukuthi bona siba prepare uDecember yabona. Angithi ukubone ko China ukuthi izingane bayifundisa zincane sifundiswa ama skills ezincane. Nabo ke mebevalele uDecember siyabathatha. Noma bevalele uJune noma uJune ngoba yes. Futhi ungaba namathema amabili pheke June and December. Bodwiki nje. Ya ungabuza ngaba. Bona nje sifuna nje. Ngoba bayayithanda inzipho. Bayayithanda kakhulu. Mhlambe sibuze wena Intokozo njenganomuntu installayo. I'll paint nje picture for someone who's watching at home ukuthi umuntu mengabe umfundisa ukinstalla what is the whole process umqala kuphi so that abe ne picture nje noma ungeke uyisho ngama details ngoba phela asikho eclassini kodwa nje kumnika iclue. Ngithi ufika nelone weave like iweave yakho mele usebenzise iweave ilo ifrontal and then ibe clean futhi nayo uzoqala cause muke wasebenzisa kwiweave bike yasebenza ngisho sisebenzile kudinga ukuthi siqale siyiwash sikhipha le glue endala and bese siyaqala ke bila kuzophuma khona ke bonakala khona ukuthi hayi kuhle ngoba muke waqala ngeweave endala noma indala but fanele uyiclean nje ulace and then siqale bese siyaqala ke. Kwabanzima kangakanani for wena ukufunda yona le into yokuinstall? Hayi mina kubanga nzima ngoba vele bekuyinto yami vele ngakhula ngayo kwasebuncaneni bami abe umuntu othanda inwele ngiluka ke by that time because ama weave angabi khona ofrontal obani kwaye umuntu nje othanda ukwenza amakhanda. So nje ngakhula nayo lento lena ngakhula na and ngathi mangibona okubi ngiyathanda ukubona angijwayele ukufunda ngithanda ukuthi ngibone ngithi ngiqala ngalokho ngilandisa ngalokho ngokuya ngifunda ngiphuma into. Mhlambe okunye sike sizwa abantu benokcomplaina ngawo lama weave ama frontals ukuthi somehow amanye aba nama after effects uthola ukuthi inwele azisakhuli o abanye babezibaveza amakhanda angathi asenempethu. Mhlambe awu ensure abantu banike assurance if leyo nto izinto ezikhona mazenzeka yini esukilidela lapho. Kuyenzeka ngoba uya install uthothi bathi yabo phambili njengoba ngenzile nje la kungabi nithi bengathi abanye baze bathi ngathi unesilonda uyibone le nto le kuthi hayi ngathi unesilonda kodwa ube uyokade ubuya kuyo install. So into efanele yenzeke lapho yenza sure ukuthi usebenzisa glue right because kunama fake ama glue manje ilo izikini zabantu ayifani uzosebenzisa lo glue fake then umuntu abe ne-infection vele kubhibhe into yabo bese ngathi i-fault yakho kanti wena ufaka usebenzisa i-product e-right. Sisixoli sesizovala nje. Yes. Mhlambe lo mbuzo apply kunina nobabili. Kubaluleke ngani ukuthi umuntu wesifazana abukeke kahle?
Kubalulekile because now uyazi ukuthi manje sibuka niqala kuphi ebusweni. Iblenze yami nje uyagcina ngayo nokuthi ngimile kanjani. Angicabanga ukuthi khona umuntu wesilisa othi mengabe ebuka umuntu wesifazane usuke lo muntu yabo umuntu mekubuka izinqa noma ekubuka ukuthi umile kanjani engakubuka iface usuthi uyadlula lo muntu. Nizongiphikisa? Hayi ngeke no say no comment. Umuntu uqala ebusweni nje. Akubuke ilook yakho ukuthi awuzwa muhle lo girl yabo. Ayi ngiyamyazi nje uyangichaza mhlawumbe amehla akhe smile mhlawumbe uyayixoxela nomunye umuntu achaza ismile sakho but kuka yabona umuntu osesilisa othi mekubuka kubuka ishape ayi mbaleke loyo muntu because bayagcina ngayo ishape indalo umuntu wesilisa uyagcina ngeshape ubuka ishape uthi unemcondo noma yabona uyagcina nje ngaloyo nto leyo into eqalayo ubuso nomalume wayengitshela kanjalo mina simshana nami yabona nje intombazane yalenza ikhanda ebusweni hlezi uright ngoba phela yabo wayengasho ukuthi as makeup ngoba sasibancane kodwa nje wayethi nje mawugcobile nje gcoba nje idoni yakho ube muhle ekhanda ulukile noma mhlasimpe lobo Ben & Bates bukeka nje ube muhle yabo ngoba niwayazi ukuthi into umuntu wesilisa mekubuka uqala kephi ebusweni so kubalekile akubona ukuthi uyakuthanda nkosami yabo kodwa mazoqala ngomzimba wayethi umalume baleka uyadlula sisintokazi same question same question ngoba kuthiwa ubuhle bentombi qala ekhanda ngoba nje fanele as much as umi kahle kodwa nje into ebaleke kakhulu ukuyinaka ikhanda nje ngoba kushiwo nje ukuthi ubuhle bentombi usekhanda qala ekhanda ubuhle bentombi buqala ekhanda sisixoxe njengamanje konke kuzoqala konke ngabe sekulungile umuntu mengabe efika lapha ya usengaqala noma kusana malungiselelo azoba khona ithini into isaluni ready ngoba ukufunda decide ukuthi sifundise inyanga yonke kube 1 month yes and then bese ukhipha deposit ka 750 yes kule deposit ka 750 sikuthengele kits wow it's either ngabe kit ye lokhuzana ye installation noma ngabe yenzipho noma ngabe yamalash kodwa akushuthi sithi kule package yeni kune kit yes and then bese ke ukhiphe lo 750 and then bese uthengela kits bese uyeza kuzofunda u 750 yona amount yonke noma i-deposit le what's the whole amount 1.5 1.5 nje ukufunda inyanga yonke akukhethile la it's either uzele installation noma uzele inzipho noma ukwazi ukufunda konke within 1.5 sicela sicacisele lapho kulo 1.5 isibala installation ama lash individuals ama cluster inzipho yes phinda futhi ama installation ama individual lashes yes ama cluster inzipho ama nails zo4 kusho lezi zinto lezi it cost 1.5 nakho ke sengikhethile sengizenzile ngizozikhethela mina ukuthi iyiphi ikit engiyidingayo noma mina mengabe ngine student esengiye ngaba nazo i-student ufike athi okay ngizokwenza konke uthola ukuthi mhlasimpe uthanda kakhulu inzipho ngiye ngithi mina okay lokho kuthanda kakhulu kufunde kakhulu and then lokhu okunqenayo uzokutotobisa ngendlela while uhamba kodwa nje lokho okuthanda kakhulu xila kukona ngobani ngabona komunye umuntu anekuthiwa uyo wafika ezokwenza ama nails and then nama individuals kodwa wayesethanda kakhulu ama individuals kwayiwona abafunda fast kwayiwona wenza kahle kakhulu and then inzipho walandela ngazo njengamanje njengoba eseyisebenza useshaya kakhulu konke usekwenza konke kahle
Yes. Because lokho wathi cha ngizogcina ngakho ngizole ngikutotobisa nje kanjalo ngikuncenga ngendlela but ngifuna ukugxila kakhulu kulokho engikuthandayo because akuthandi konke kodwa fanele ukwazi konke futhi ngoba kuyahambisana. Okushithi wena kahle lokhu umuntu ayobegxile kona ikona oyomkhiphela ikit ukuthi aqale ngakasebenza. Yes. No, that is very clear. Okay, i-address ithini, kufundelwa kuphi kanjani? Indawo ekuzofundelwa kuyona ile ndawo yami yesibili, second branch, 21 Joslovo, Field. Isikeduze kwe Diesel Cafe. Siwomakhelwane lapha no New Bella no Supreme. Indawo. Mawubuya ngasemtateni. Moya ngasemtateni silapho ke. Mhlawumbe sithokoze iliphi ofisa ukuvala ngalo ukukhuthaza abantu ukuthi they must be part of Purchase Academy. Mina ngizovala ngokuthi nje abantu mabangayibambezeli guys. Imisebenzi ayisekho manje. Ayisatholakala imisebenzi, asikwazi ukuthi nje umusha uhlale ekhaya kusekhona amathuba kanjena okwazi ukuthi uyiphilise ngoba nathi siyiphilisa ngawo nalomsebenzi lo. Nje ngiyona into engizovala ngayo mina. Kwazi ukubeka isitsho ikudla etafuleni ngokuphila nje. Ungaceli kumfana uvuke uyithathe uyophanta. Ngacela ngifana. Abasafuna nemali yabo. Bajikelana. Naye nje akakwazi nje ukuthi hayi cha unento zakho. Depend emfaneni. Kungcono muzovuka uyophanta naye ashonele omunye ushona le yabo kuyabamiswana. Bamiswane yebo. Mina nabo sebefuna lo. Sebefuna imali manje. Akusafani nasekuqaleni. So nje yona into engizoyisho. Samthatha ublue band oshisayo. Awe manje ngizomenzani hlele ekhaya. Yona into engizovala ngayo mina ukuthi basuka umogeli bayophanta. Bakusakhona amathuba kanjena nje. Yebo. Sisixolini ofisa ukuvala ngalo na ukukhuthaza ukuthi abantu beze ngobuningi kwi-academy yakho. Mina nje ngithi ingane aziye ukuphuza utshwala. Zehlise. Yes. Bangathathi idakamizwa. Ngoba ubona nje iSouth Africa inje because of thina siyayibulala thina. Yes. Asikwazi ukubukela kwabanye ukuthi benza njani bona. Bona lezi zinto thina abasinika zona bona bazidli. Yes. Oqala nje lokho. So why thina singayilweli lento ukuthi mayiphele? Sibe nama skills, sisizane sodwa, sinikane sodwa, i-education nje siphaphame ekhanda. Kubalekile ukuthi ingane manje mayiphaphame. Ungafundeli ukuthi wena ufundela umngani wakho. Indaba kamngani ayithi kuma kancane einganeni. Yes. Focusa nje ekuthenini wena impilo yakho ufuna ukuthi ibe njani ukuze uzoyibona ifuture. Singaloko sibhizi abahambe kodwa ayikho into esiyifunde kubona. Wena mawubona ukuthi okay la khona engicosha ngempela futhi ungayidlali. Ungayibambezeli. Yes. Mhlambe ke abafuna ukunithinta nali page ku Facebook, TikTok, yipi number enitholakala on the whole details. Number yami it's 073 60 yes 89 414. Uxolilo kodwa ku WhatsApp kosami ngisanenkinga ku WhatsApp. Kusanenkinga nyana ku WhatsApp. Umuntu nje angangifonela and then amahla ngiyazi ngekhanda. Ngabe ngiyayisho. Soyibhala yes. And then nayo Ntokozo bangamfonela. Ngoba siyasebenzisana. Sintokozo sicela ushiye number. 078 730 6317. Iphinde futhi 078 730 6317. Nganiza kwethu nizweleke besikade sina Purchase Academy badila ngebeauty ke lawo uphuma ngempela ucwebezela naliki ithuba lesikole kunina enisemakhaya kuphina kupla ukhona wethu semanzi imtoti ukamakhuthu semlazi sefolweni ukamashu sentuzuma wherever you are nali ithuba elingqayizivele lokuthi ufunde iskill whether ufuna ukwenza inzipho ufuna ukinstalla whatever ufuna ukuyenza which relates to beauty nali ithuba nasi isikole esiphakathi lapha enkabeni yeTheku ku Field Street uyahamba uye khona ukwazi ukufunda inganani period efundwa
in 1 month. 1 month. 1 month. Within 1 month uzobe sokwazi ukwenza lezi zinto ezibaliwe ukwazi ukuphinde futhi nawe uziqhubeke. Sikhohliwe no 2 weeks wama practical. 2 weeks wama practical. Saba edele. Bazon edela ke u2 weeks wama practicals. That means like ufunde 1 month ogcwele usafundisa ukuthi kusetshenzwa kanjani, then another 2 weeks owenza ama practicals ke manje sekuwukuthi usuwenza exactly umsebenzi lozothi mase uphume umuzi wakho uzenzele wona. It is Peshi's Academy in the Feed Street. Zwakalani, just come in numbers niyofunda nganiza kwethu so that nibe nama skills abalekile. We can all see ukuthi amathuba emsebenzi has declined, so kubalekile ukuthi ube nesakho iskill nelakho ikhono ozokwazi ukuthi ubeke ngalo isinkwa etafuleni. It is Peshi's Academy. Yiyani ngobuningi. It is Durban Network. I am your host Sabel. Umfowanda base bengihost intokazi ezinhle ezinuka kahle, kunuka kahle nase studio. Sesiyalivala nje uhlelo Durban Network sithi kuwena abake babonana baphinde babonana. Danko. Hammer